Kulungela kakulonto kubusisa uphile uphumelele phushe kama upastor Charlie Flick. Okubalulekile ofanele ukuthi inamba isenze kuphela uma ungumlandeli wechannel kuphela. Uma ngena isebenze kusongolela isinto 5 ntambama. Uyangifonela ku-WhatsApp awungithumela ama-SMS. Phone from Monday to Friday, Sunday ngisesontweni. Nomkhosi mbatha uma kunguthethisa yena usuke kuchazana kabingelele akaceli ngaza kwethu ngumuntu whatever question osuyibuza umuntu ocabangayo okwadayo unyanyayo. So make sure ukuthi nawe uyabingelela uyacela. Why ngilenza le video? I don't do it for her but for abanye abantu. So uphupho uthethisa umuntu ngabe uthethisa boyfriend yakho, uthethisa girlfriend, uthethisa umzali, uthethisa whoever that uyamthethisa izofana. One, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu uphawu lobumthethisa luvamile lokhoma ukuthi kungenzeka lo muntu seqale umkhupho omubi uyaphambuka njengamanje. NgokaLuka 17 verse 3 bayani lena uma umfowenu ona mkhuze uma ephenduka mthethelele. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uphawu lobuma umthethisa osuke lukhomba ukuthi kungenzeka kunento engalungile futhi engafanele ayenzayo kodwa awukayiboni okwamanje. Leviticus 19 verse 17 ungazona kwenu enhlizweni yakho ungamkhuza nokumkhuza umakhelwane wakho kepha ungabi nasono ngaye. 3 kuyenzeka uma uphupha umuntu ubuphawu lobu uma umthethisa usolikhomba ukuthi kungenzeka lo muntu akalungile neze futhi kumele umqaphele futhi sekuseduze umbone ukungcola kwakhe. Samuel 3 verse 19 bonke engibathandayo ngiyabasola ngibalaye ngakho-ke shizekela uphenduke. Siyabonga. Be blessed.